Mbukela sikubingelele lapha ngasekhaya. Igama lami nguThabiso wakacela uqumba amaqumba lalaqumba iselesele. Ngikubingelela bukhoma ngaphansi kwe-channel keNkulukazi uhlanga media lapha ya YouTube. Kwakho ke ucindezela lapha ku-subscribe uphinde ucindezele no like. Uma ukuthi akwazi ukuncafaza usubscribe uncafaze namhlanje. Ulike uncafaza ngaso sonke isikhathi makhona into engenayo. Si uhlelo lesilibiza ngokuthi ke ihwayi mina edition. Lana ke kulohlelo la khona suke sidila khona nabantu uthola ukuthi umuntu unenkinga nje as an individual. Kuyenzeka ke kulolu hlelo uthola ukuthi kuzongena amagama abantu abathize mhlambe lo umuntu osuke enenkinga nalabo bantu noma nalowo muntu. Siyafisa ukuthi uma kwenzekile kwangena igama lakho mhlambe uzwe ngazuthi alikhulunywa kahle igama lakho mhlambe uqanjelwa amanga hayi cha ikhona inamba ethi 0785308525 ukuthi uvela usifonele ukwenzela ukuthi uzocacisa la khona oqanjelwe khona amanga singakubeka naye lowo muntu same time nikwazi ukuthi nikhulume sibe khona phakathi nendawo ukuze kungabi khona obekeka isandla. Namhlanje ke sike ngolezana empangeni sihleli la ekhaya namhlanje sibiziwe. Ngifuna ukuthi usilalele lesi story usilalelisise kahle sawubona sikubingelela baba. Yebo sanibona baba. Ninjani? Siyaphila ngibona njani? Siyaphila nathi. Ubani wakabani? Ngulindo kuhle wakaqimba. Ulindo kuhle wakaqimba. Ozala endaweni yaseMeva Mhlophe. Ozala endaweni yaseMeva Mhlophe. Nkosuzulu. Oh, ngiyambona uGwabini. Yes. Ngiyambona khona insizwa yakhe esanda kuganwa nje. Hano ukuthi usiqiniseko noma kuthi ubani. Ngiyayibona, ngeke ngayibuka le inkundleni zokuxhumana. Oh, uphethwe yiyona inkosuzulu. Into yena uZulu. Oh, okay. La eNgwelezane ufika kanjani la eNgwelezane? eNgwelezane bengihlala eMeva Mhlophe. Bengisebenza eGoli kahle. Bengisebenza eGoli ngisebenza nje eGoli ngokubuka ukuthi sekunesimo sokuthi sekufanele ngithola unkosikazi. Oh yeah. Ngathola unkosikazi ke. Ngokuthi unkosikazi ubesebenzela khona la empangeni. Ngase ngithi kubona ukukude ukuthi engayohlala eMeva Mhlophe. Esebenzela la empangeni umsebenza la eNgwelezane. Wena ke manje wabuye eGoli. Mina ngisasebenza eGoli. Oh, uthenga lo muzi nje usebenza eGoli. Usebenza eGoli, uthenga nje ngisebenza eGoli. Ubunga ungekho ngaka lo muzi ubumncane. Ngawu-renovate ke lo muzi. Ngawuthenga ke ngawenza yonke into ngabuya ngathatha unkosikazi ke ngashada 2005. Mangishada 2005 kwaba kuhle empilweni sahlala nonkosikazi kwaba right. Ngazalwa ingane ngazala ingane eyodwa naye nginezingane ke mina enginazo. Oh, ngaphambi kokuthi ushade bezivele zikhona. Vele sikhona. So lezo ngane ngihlala nazo la ekhaya. So kuthe mase kuhamba isikhathi kwathola ukuthi kuba nezinkinga ezikhona. Manje ikhona lezi inkinga sengiyabuka ukuthi hayi njoba kwenzeka kanje sengibona uhlelo kulo uwayi mina ku YouTube sengiyakhuluma ukuthi all right. Ngifisa ke ungiqale lapha yababa la ekuthenini so uganelwe unomfazi ibinjani nje impilo usanda kuganwa uhlala nomfazi wakho noma uhlala eGoli kodwa ubuya. Hayi bekumnandi kungenankinga ngoba naye unkosikazi bengasebenzi unkosikazi waze wathola umsebenzi ke. Wasebenza unkosikazi. Okay. Uyabuya ke manje eGoli uzosebenza la. Sengiyabuya ngizosebenza la. Usebenza kuphi usebenza? Bengisebenza la ngisebenza kwa Richie Auto ngiqala ngasebenza ka KZN Security. Kwathola kwasebenza KZN ngiyaba nenkinga ngaphuma ngofuna amadlela alihlaza. Ngasuka lapho ngaya kwa budget rent a car eRichards Bay. Mangise eRichards Bay ngakhona ngahlala isikhashana esincane khona. Nakuzo omunye umlungu wabuza umlungu ukuthi ngoba umkhona ikhasi umuntu angangelisiza nje lo mlungu. Lathi eyindoda ngibona indlela oyiphethe ngayo. Nangendlela wenza awufuni ukuyokwenza imali. Lo mlungu la awenza kimi lo mlungu wantshela ukuthi hayi ngathi mina ngiyafuna ngakhuluma nomlungu lo engisebenza kuyena. Ngamchazela ukuthi hayi sekune offer engitholayo njengamanje kwa Richie Auto. Yabo. Ngicela lo mlungu ukuthi lo ofuna ungirequire umsebenzi ukuthi ngicela ngenzele idraft yokuthi yini azongenzela yona yena. Hayi wayenza ke idraft wayenza zonke ngathola ukuthi akhambisana ukuthi njengela ngisebenza khona angikho lokhuzana angikho kwilokhuzana ngicontract. Awukho permanent. Angikho permanent. So ngabuka mangaweya ukuthi hayi mangiya ngala kuzoba right.
sayina ngakhuluma nomlungu ukuthi hayi cha uyoba permanent ngapha ngiyoba permanent ngapha ngiyicontract yabo so konke lokho wangenza ukuthi angihaleleke lo msebenzi ukuze ngiyekuona ngoba ngiyabona nami ukuthi isimo asikho right yeah ungaphela noma nini lo ngaphela noma nini umsebenzi kanti futhi nalo ngapha unama benefit ama benefit maningi kungapha kunama benefit so ngasuka lapho mangisuka lapho ngakhuluma nalomlungu lo wathi hayi wasothi kulomlungu engisebenza kuyena wathi hayi ndoda angikwazi ukuthi ngizokuvimbela unkosikazi wakho lapho yakusupporta si right nje useduze nje asinankinga nje si right kakhulu ngathola umsebenzi ke ngawuthatha lo msebenzi ka Rich Otto mangisebenza lo msebenzi ka Rich Otto ngasebenza for 2 months ngathola ingozi yemoto la kwaqala khona ke inkinga ngiyafisa ke ukuthi losuku nje kakhulukazi lolwengozi usipendele nje isithombe ukuthi okay uvuke ekseni kwenzakalani ngivuke ekseni ngekhaya imeva mhlophe kuba ngishilo ukuthi ekhaya akukhona la kusemeva mhlophe ekhaya likhulu ngisuke ekhaya ngiyemeva mhlophe mangibuye emeva mhlophe ebusuku kunomgwaqo ngabantu R34 ungakafiki kuthiwa kusenqathayi khona kuneband lapho makuneband kanti kunamuntu othowe imoto emgwaqeni bathowe imoto abakhanyisela lutho emgwaqeni ngiye ngoshayisa kulo moto leyo ngilimale mangilimala ukuthola ukuthi ngiyalimala hip replacement ngashayeka la kakhulu kwathola ukuthi angiboni lutho ngaphaphama sengisengwelezana esibhedlela engwelezana mangiphaphama engwelezana luckily ngikhumbula inamba kaNkosikazi ngoba vele ngangingasazi lutho ngikhumbula nonkosikazi ngithi ngicela bamfonele uNkosikazi bamfonele uNkosikazi afike mangifika khona hayi afika uNkosikazi hayi ngimthola uNkosikazi hayi bese bengisa ku-X-ray la ingwelezane ngabe ngisa X-ray engwelezane bethi hayi awunalutho phuma njalo engwelezane ucheckiwe bathe ngicheckiwe buka mangifika la ekhaya ngithola ukuthi mangifika la endlini ngiyafika ngiyangena embhedeni ngiyalala mangifika ngiyalala la embhedeni uNkosikazi arealize ukuthi hayi ngiyaqumba manje yabo ngiyaqumba ngiyavuvukala ethi hayi endaweni eyodwa ethi hayi Ximba hayi angiboni lento mina sengwelezana ngono nguthathe nguse eGarden Clinic bane medical mangifika khona eGarden Clinic bangithathe ngiseGarden Clinic mangifika kudokotela ethi usukaphi ngithi mina hayi ngisuke engwelezana ethi engwelezana bakukhipha namabhodlela unje ngithi mina hayi bangikhiphe namabhodlela nginje ayi angiphuthumise kudokotela kumedical angihlola athola ukuthi angise ku-X-ray athola ukuthi inyonga le iphukile yabo ababonanga ngapha yabo ababonanga lutho ukuthi ngiphukile inyonga sengifike ngirealize mangifika la endlini mina nakho ngikhukhumala ngiqumba kanjalo bese ethi uNkosikazi hayi asambeni ngibuse eGarden Clinic ngoba unemedical bakuthola kanjalo ngoba vele iAim yami ngangivele ngifuna ukuya eGarden Clinic kwathola ukuthi lama ambulance angisakwazi ukukhuluma bavele bangise eGarden Clinic engwelezana sekuthola ukuthi manje ngifika lapha ngithola ukuthi hayi ngiyaqumba bese uNkosikazi ethi hayi asambeni seGarden Clinic sinjani isimo sakhe ngaleso sikhathi hayi uright nje like uzwelano nawe hayi uzwelana nami kakhulu futhi akunankinga nje si right nje nankinga ngifike la endlini angithatheke ngiseke eGarden Clinic mangithathe sowutholakele phela ukuthi uphukile eGarden banibani sengithola ukuthi ngiphukile eGarden Clinic ngihlale uma 2 months esibhedlela bezama ukuthwishila umlenze ngangine 10 kg la ukuthwishila umlenze ukuthi uthwishike umlenze ngihlale khona uthola ukuthi hayi ngilulame ngibe right ngibuye esibhedlela ngibuya bese ngilungisa lezi zinto zabo ref okay ngilungisa lento zobo ref lezi ngilungise zilunge ngihambele mina ngithathwa uNkosikazi njalo angithathe ngangimthengele imoto eAtos umthengele awukabi namali umthengela nje bale umsebenzi uthi akasebenze ngayo hayi uyenzani usebenza wenzani bekade ecancela beyicancela ikhansela la sendaweni le mali ekhansela loku HIV and AIDS okay HIV and AIDS cancel ithi cancel le ndawo le ward ithi zena ngiyabona labantu abachecki AIDS abachecki AIDS yabo so
Sahlala ke naye sahlala nasengibuyile ke esibhedlela sahlala na ngiclaima lezi zinto zaka ref njalo ngithatha la makunama appointment ngeThekwini angithi angikwazi ukudrive ngikwenza Akwazi ukwenza lo yabo angidrive siye eThekwini siye lo so lama appointment ma appointment siphinde sibuye kwaze wafika isikhathi ke sokuthi hayi bayirelease ke imali yabo bayirelease ke imali ngase ngithi inkosikazi ngendlela ongisize ngayo ngiyakubonga omunye umuntu ubengeke enze lento bezobona ukuthi ngilimela avela angishiye so into mina ngibona omunye futhi bekezelele yona imali bese ngithi mina yabona nkosikazi angifuni mina ukuthenga yami imoto ngedwa ngoba manje akuzukuzwakala kahle ngisho nasemphakathini akuzukuzwakala ukuthi hawu usebelwa wanemali nasekhoyini nje yabona usezoba nemali wathenga yakhe imoto edwa ngoba kwenze njani uzakhudla ngale ya Ethos yabo ngase ngithi hayi inkosikazi ngizokwenza into eyodwa ukuthi mina ukudlela ukubonga yokuthi ube unkosikazi mina ngicela sambe siye kwaMaster ake sayiphumile imali ayiseyiphumile imali siye kwaMaster fe kwaMaster ngithola khona umalume bongumalume ngoba unkosikazi wami uzalo umana kuzani uMamsweli so ngifike ngithola umuntu wakaMsweli lapha mina iAim yami ngangifuna imoto yokusebenza AW cab ngifike ngihlala nalo malume lapha ethi malume malume mana mshana angifuni mshana ekugcineni ukhale ngami ukuthi uzothatha imoto ezothatha yonke imali yakho yabo njengamanje mina nayi imoto engibonayo engifuna ukuthi uyithathe esho le moto yabo le khona engifuna ukuthi uyithathe 2017 engifuna uyithathe ukuze ngoba iBT50 izofuna amana kuzana izinto eziningi ukuze ibukeke kahle insimbi ngaphambili yabo yonke nayi imoto engiyibuka ukuthi mina uzosebenza ngayo kuzoba right yabo bese ngithi hayi malume bese ngithi mina nkosikazi yiphi imoto bese ngithi mina yazi imoto engiyifunela yona ngiyikhombe ngithi nayi imoto engifunela ethi hayi angifuni le ngifuna mina imoto right ezobancane akhohlisana nezingane ke mayikhohlisana nezingane zithi ikhona imoto kuba yakwa kuzana yakwa EcoBoost EcoBoost angifuna umthengela yona yakuyi same price neMaster 2 ngithi mina imoto engibona lona imoto ngoba emakhaya imoto kufanele imoto engathi iphakeme yabo kuzoba nenkinga masuhamba le moto le iMaster 2 emakhaya kanti imoto engifunela yona imoto engathi iphakeme ezokwazi ukuhamba emakhaya noma ikuphi la ufuna khona ethe nayi hayi ngeke ingane zami zithe le moto ibuka njengengulube yabo ngithi mina hayi kulungile ke mawuthola le moto oyifunayo ke hayi sifike ke lapha na ithole le moto bese ngitshela umalume lo usalesman wami ngithi malume sesiyavumelana ke manje nonkosikazi njengamanje ukuthi imoto ayifuna iMaster 2 akayifuni le moto engifuna ukumfunela yona yabo ngaleso sikhathi kwakule ema40 kwakunalokho ayasha ngaleso sikhathi ayasha yabo so ngase ngithi mina hayi kulungile mayithi ufuna le moto ke akunankinga mina imoto esengiyifuna yiyo le ngikhombise yona malume iMaster 6 angisahlehli ngoba usengibonisile ukuthi angifuni uthatha imoto ezokukhandla more so uyabona ngale sengiyabona futhi ngendlela abeka ngayo ukuthi hayi bese uthi malume ayikho into engizoyenza malume angeke ngiyebank ngiye bank elama ngiye bank nevele imali ikhona isikhona kwi account le moto uzothengwa cash vele uzothengwa cash yabo ayengeke kodwa khona lefuna siyithinte mbijana ukade kuyimali mhlawumbe imali enganani kwaku 2.4 million 2.4 million engawuthola okay so manguthola lo 2.4 hayi siyeke bank ngifike hayi ayacatha umalume ngiyadlala ngibuye sengibuya ne proof of lokhuzana of payment ngithi malume naye avela ahlanye malume kodwa kwenzani malume wenzani emshana yabo akethi usecabangela ukuthi lo ama-sales akhe lo cash cash yabo bese ngithi hayi malume sengikwenzile lokho nayi proof of payment yonke into i-right release imoto zami bese ethi malume hayi ngizokulindisa ke malume mshana ngoba wena lezi imoto zakho ufuna zibe personalized zintsha-ceke ayikaze gitshelwe umuntu yabo hayi ngithi mina hayi malume hayi bese ethi malume ngifuna usho wena mshana ukuthi yini ofuna sikuofarishe yona for ukubonga yabo ngithi hayi malume
mina esayidini lami ngifuna ibe ngama leather seat le moto yabo ethi hayi kulungileke mshana sizoyisa eThekwini iyofaka ama leather seat ngilinde isikhashana sihambe silandele kaNkosikazi sibuye masibuya uthothi le moto isinayo isi-right ngibele ngihambe ngoyilanda bese ngisuka la kuvele ngidrive ngiye ekhaya yabo uyayiveza uyayiveza phela kubantu bakithi uthi hayi sengihambe ngahamba ngaze ngafika esimene esifana nalesi yabo hayi sibuye ke lapha nonkosikazi kube right yonke into kungabi nankinga bese kuthi wesinye isikhathi unkosikazi ngimthengele mase ngimthengele imoto angenele utshwala ke bevele phuza angingamazi ukuthi yaphuza avela ngenela utshwala mangithi ngilele ekamerweni ngizwe garage akithi ngiyalize garage liyavuleka igarage ngilele ekamerweni lo tshwala liphuzwa ngeyiphi imali angazi phela uphuza ngayiphi imali uyamupha kodwa nawe ngoba phela khona ngiyamnika phela imali ngiyamnika imali kodwa eyami angimazi uyenzani noma bese phuza phela noma bese sebenza phela ekube phuza ngemali yakhe bengasebenza ekuqaleni mase sebenza manje sebenza manje ngamfundisa ke wathola ukuthi ke uya upgrade yena upgradeela ukuthi ufuna ukuba i-pharmacist yabo why upgrader ufuna ukuba i-pharmacist hayi ngamlekelela kukho konke lokho wafunda wenza yonke into uthe mase kusuka ilanga lokhuzana lokuthi uyograde yabo mase uyograde angitshele ayicimba sibiziwe njalo eThekwini ngithi hayi ngizokuphelezela si drive nakuhamba mina umfowabo uma wakhe bese kuba uyena ngihleli phambili mina uhleli noma wakhe ngemuva ku drive umfowabo usibani si drive ke sibuya mase ngibuya e-toll gate la eMthunzini bese kuloko ngizwe into ingathi khonto engitshelayo ukuthi awuvula ukhaphe hole hawu lo ngiziba lento ukuthi ngivula ukhaphe hole mangivula ukhaphe hole ngithola incwadi yani incwadi ibhaliwe ithi ulindo kuhle Michael Ximba mina ngilindo kuhle Michael Ximba yabo ngicela ukumkhipha ku medical aid why hawu bese ngithi mina hawu bese ngithi yazi uNkulunkulu unamandla ngivele ngisho kanjani ukuthi yazi uNkulunkulu bese angibona ukuthi hayi ngiyitholile lencwadi bese ngithi mina yazi inkosikazi into okungabe yayenza mina ngeke ngiphume ku medical aid ngoba ngisazi isizathu ngeke ngize ngikwazi ukuphuma medical aid ngoba ngisazi isizathu and sengibona njengamanje sengibona uNkulunkulu nezidalwa zakithi ukuthi zingivezele ukuthi ufuna ungikhipha bese ngithi mina ayilalela into ozoyenza ufanele uyenze iyodwa nje wena hamba yo divorce ukuze uzophuma medical aid imaki isuke laphi yonke lento angiyazi isuke laphi yonke lento hamba yo divorce ukuze uzongikhipha ku medical aid ube right yabo angithi manje usefundile usenamandla yabo use right use powerful usakwazi ukwenza into ayifunayo ngesikhathi athanda ngaso hayi ngithi mina bese ukukhuluma wakhe ethi uma hayi yekani lento enikhulumayo ayikho right ngithi mina mama phela siyibonakele lento ufuna ukungikhipha ku medical aid ngoba kwenze njani why ufuna ukungikhipha ku medical aid ngoba njengamanje plus wena futhi umuntu angasudinga kakhudlwana yabo so mina angikwazi ukuthi ngathi angikhiphe ku medical aid mina phezulu kwezinto zami engimenzele zona ezingaka zokuthi ngimthengele imoto on top of that usefuna yena ukukhipha mina bese ngithi mina ngimfonele sengithi bese ngithi nganginenkinga ibuko hawu kodwa awuboni inweXimba ukuthi yabona njengoba mhlawumbe angazi ngizoyibeka kanjani kodwa ukubone uthola ukuthi mhlawumbe wenzile into eyinkinga emntwini yebo umenzelile izinto eziningi but kona lokho kokuthi ma ukhuluma naye uthola ukuthi umbalela izinto omenzele zona ngoba uyakushintshela uyakubona nako ukuthi kunako ukuthi kufuna ukulahlekisela ngamapoint kakhulu manje ngoba usowubukeka njengomuntu obalelanayo wenzelana izinto kodwa futhi uyabalelana futhi lezi zinto awuzenzi ngenhliziyo emhlophe kahle it's an investment uya investor angifuni ngelila ngungijikela ngoba ungijikela ungijikela kanjani ngoba mina wena ngakwenzela ukuthi igcina seyiphenduke ngazo manje lo muntu ukhuluma kushuthi kahle umuntu angazathi hayi isicefe kwayisona leso ukuthi ngiyabalelwa uyabona umuntu esifazane ngekuza umqondo yabo mholi sihlale sekwenzeke konke lokho sesiyinzeleke i-great party yakhe yenza i-great party yakhe kube right yabo bese kuba nalonke ingavela aphume ekamerweni kahle aphume ekamerweni mana weXimba
akunkinga nje hlobo aphume nje kamereni ayikho into owisola mhlawumbe ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi ngenzile ukuthi mhlawumbe nje benje aphume kamereni mayiphume kamereni bese ngithi mina ngivele ngihambe ngiye ekhaya mina ubaba ngisenaye ke mina uma usekhona kuloba mncane ekhaya ngiyotshela ubaba ukuthi ubaba omncane naku nginenkinga la no 1 no 2 unkosikazi sephume ekamereni isizathu angisazi ngicela uhambe uyotshela bakubo ukuthi abeze la ekhaya sizokhuluma yabo lo unkosikazi akasenayo ubaba wakhe unobaba omncane wakhe yabo ubengakanani nakwena uba unkosikazi ube mdala kuyoba 1974 umemdala nginawe yeah mina wa 75 yabo so makwenzeka lokho mholi ngibize ngitshela ubaba ukuthi hayi sekunenkinga kanje bese ubaba hayi khuleka cimba into esoyenza sofonela abantu bakubo abafonele bafike ekhaya mabefika ekhaya befike sikhulume nabo bese ethi ubaba wakhe lo ongayena ubaba wakhe ubaba wakhe ngoba umkhulisile kulamana obaba noma kulamana obaba okay bese ethi hayi ubaba wakhe ngani yami into oyenzile irong job irong nje angilokunanaza mina ngithi mina yenza ini wena usuphumile ekamereni into engifuna uyenze yodwa thenga isilwane usilethe kaCimba sokuxolisa yabo hayi bese ngithi mina hayi bese kuthi ngathi yaphela ke le ndaba bese ngithi mina hayi ma ubaba esho kanjalo hayi kulungile uzokwenza lokho yabo bese siphume lapha buye ngize la ekhaya mangiza la ekhaya thola uma wami yagula uma wami begula ngaleso sikhathi akuhamba isikhathi kubuyeze la mangibuya ngiza la ufone bamncane ethi bamncane lindo uyayibona lento ukuthi inkinga umakoti uhlawula nini angithi ubuyile nje ekhaya usahlala ekamereni lakhe nami ngihlala ekamereni lami yini isizathu yabo angisazi isizathu uphuza noma bangani angazi yabo nokhohliseka nje yabo bese ngithi mina hayi baba omncane angikwazi ukukhuluma naye lokho esabuya ekhaya asikaze sikhulume and uyaqhubeka uhlala ekamereni lakhe ethi bamncane kuyinkinga ke phela lokho ngoba ngangibizele khona lokho ukuthi kukhulume and into engingayenza mina baba nganginikeza inamba yakhe umfonele wena ngoba asikhulumisana akasenze lutho akasethengi gross akasethengi lutho la njoba ngihleli nje angazi ukuthi kwenzakalayo yabo esethi bamncane ayi yabona into ezoba inkinga wena usunenkinga usuzolimala phela lapho yabo ngithi mina ngeke mangilimala lemzini wami mangilimala ngeke ngishiye umzi wami nokuthi ngisaba ukulimala ngeke ngikwazi ukwenza lokho ethi hayi kube kuya ngami ngabuya izohlala ekhaya ngithi ngihlala ekhaya ngoba kwenze njani ngoba ngathenga umuzi ngandisa umuzi kababa ukuthi angandisa umuzi mase ngibuya ngihlala ekhaya sekuyini le ethi bese ngithi mina hayi bamncane nginayo inamba amfonele angalibamba ucingo amfonele uyayazi inamba yakhe futhi uyayazi nami ubamncane asuke emeva mhlophe vele iclinic abayisebenzayo yele asuke ngoba uyamazi sebenza la eclinic mayifika la eclinic aye khona afika amthole ethi makoti ngiyakudinga ekhaya and ukudingela u1 no2 uma wakho uyagula ekhaya and angisho ukuthi uzoshona yabo kodwa kungakuhle ukuthi wenze lesivumelwano owasivuma ukuthi uzosenza ukuze mhlawumbe usigcine ukuze mhlawumbe izinto sibone zenzakalayo senza kanjani avela phendule athi mholi hey uyabona abantu bakwaXimba uma befuna inyama ngizobathengela inyama ishebe uma befuna ishebe anginayo into engizoyihlawula mina kwaXimba anginayo into engizoyihlala kwaXimba mayebuza ukuthi wenzeni uthi wenzeni hey uyabona wemholi angifuni uqamba ngoba mangikhuluma lokho nje ngimtshela ukuthi kufanele akasho ukuthi ngenzeni uthi nje mina ngithanda amantombazane yabo usehlulekile emini usho njalo ngithanda amantombazane ehlulekile emini ngithi mina amantombazane ngimathanda mina ngikuhlonipha njengomngami alikho mhlambe weXimba mhlambe iphutha phela sibantu besilisa amaphutha ayenzeka alikho mhlambe iphutha mhlambe okwabhadanya kulona mhlambe lithinta umuntu wesifazana no likhona iphutha ngabhadanya likhona yes likhona iphutha ngabhadanya manje sowulimele
sengilimele. Oh so ulimele nemali seyiphumile. Seyiphumile. Ngoba mhlawumbe kwenze uthola ukuthi ukholelwa ukuthi mhlawumbe wena udla imali zale ekhaya nalowo nto. Hayi lutho akukho engakwenza ayikho imali engayidla. Imali ngaspenda nga renovate lo muzi ubukweleta mina. Oh qeda. Cela yabo. So lo muzi mawukweleta bukhona kweleta 192,000. Wamana ukhipha. Ngawukhipha ngoba sengibona vele ukuthi angisabuyele emsebenzini. Yes. Angisabuyele akuzukusiza ukuthi ube neyikweleti ube wazi ngekusasebenzeka. Angivele ngazi ukuthi ngikhokhela ama rates yonke into ngiyayenza. Ngikhokhela ama rate ngazi ukuthi hayi sengiqondile. Yonke iqondile. Ngawukhipha ke lo 192,000 yabuya ititle. Yabuya ititle and ngaleso sikhathi lo muzi nganguthenge nomunye umfana esasisebenza naye eGoli wakandonakazi. Si partnership naye. Ngabona ukuthi mina ngikhokhayo vele. Lo mfana manga kuthiwa ngithi genxe uzothatha off yabo. Uzothatha off ula ma powers. Ngathi hayi yabona nkosikazi into esoyenza iyodwa ukuthi fanele sizame ukukhipha lo muntu. Sikhiphe lo muntu ungifake wena. Ukuze ngazi ukuthi ngiright. Yabo whatever kwenza la ngiright ayikho into ezokwenzeka. Imali kule mali izinto zenzile uthengile le imoto waqedela umuzi wawulungisa futhi okay akukho mhlawumbe okunye ngase ngisuka ngibona ukuthi vele amandla asesekhona ngakwazi ukwenza enye into ngathenga itekisi mangithenga itekisi ngibuka ukuthi ke into eyenzakalayo vele amandla ngengisana ngathenga itekisi ngenxa ukuthi kunzila anginawo yabo mangithenga itekisi ngayibiza ngobaba wakhe ngayibiza garage yaphuma ngobaba wakhe entsha ceke 2017 iQuantum mangithenga le Quantum uyena nomzila ubaba wakhe yabo imake njengoba ulokhuza njengoba uthenga le tekisi ninjani nanisakhulumisana ngaleso sikhathi nisaright kufika le ikhathi zokuxabana nje vele le Quantum selikhona yabo and iyeqile uyabona bese iyeqile indaba yalo into eyenzeka ke mina bengisonta ubaba wakhe umphathi esontweni waba umphathi ungakashadi wawumphathi ungakashadi naye so ngakhula ngazi ukuthi ubaba ongizalayo spiritual uyamethemba akunankinga makwenzeka lokho ngathi hayi ngoba ukhona ubaba uzomatekisi ngizothenga itekisi ngiyifake ngaphansi kwakhe isebenze lo tekisi bese ideal yami yayithi ke baba ucele into engizoyenza wena mkhulu ngoba uphazi kwamatekisi ukuze senze lento ebe right ukuzohlukana nale tekisi yami and le tekisi yami isebenzela yena eneyitaff yabo ayineyitaff enandosi ngingatholi lutho njalo mayifile imoto kufonelwe mina ukuthi imoto ifile ngibuza kanjani ngoba imoto isebenzela icash up yakubaba icash up yayiza kuye phela ngaleso sikhathi wayenginika kodwa wayenginika ngaleso sikhathi yabo mhlawumbe kunika emva kwesikhathi singakanani every week ngangithola mhlawumbe ke sonto kwakuba imalini mangithola nje mhlawumbe 1000 something isonto lonke usebenzele lo mali 1000 yabo so yonke lonto isonto lonke la ngiyakutshela yabo ngangirojwa vele hayi ngithi hayi kwakudependa ke phela ukuthi ngoba phela isebenza esikhaweni to empangeni kudependa amabhizi kanjani yabo kudependa amabhizi kanjani ase ngithi hayi isebenzeke emoto ngiyithengele itekisi ke ngiyifake bese lo baba ubaba kimi spiritual ubaba kankosikazi wakho biological yes ubaba spiritual ungiphethe esontweni uArchbishop aphinda bomkhwe wakho ngokumethemba ukuthi angeke ngenzele izinto ezibheke eceleni uthe mase kwenzeka zonke lezi zinto izingane mayibuza uma wazo ukuthi baba imoto kaBaba kwenzakalani wathi ubaba umawazo angazi lutho ngalowo moto hawo ubani owakhuluma nobaba wakhe uyena owakhuluma nobaba wakhe wayangazi lutho akasazi lutho manje ngasangibona ukuthi hayi sengiyadliwa wakhe yabo ngenxa ukuthi manje indaba iqale la mina mangiphuma esontweni mina angisasonti khona sengisonta kwelami isonto nje ngokubona izinto zami singahambi kahle ngaphuma ngayo sonta kwelinye isonto and inde ukwentileze uma uphuma uyosonta kule sonto vele unkosikazi usekhona ukhona unkosikazi sonta naye wasala unkosikazi khona yabo ngathi mangingenza lokho emholi
esala unkosikazi ngathi qhubeka wena usonto mina anginankinga nawe usonto ku right yabo ukuthi ngizokuphoqa ukuthi mina sengiphumile esontweni lakini sefana uzekini imake mase eqale enza le iTayela indaba yetekisi kwasekuthini ngayo ke indaba yetekisi phela wawusayithola imali nje baseqale sayithola phela imali manje senza iTayela nayo senza iTayela angisayithola imali into eyenzakalayo mholi ngimbuza unkosikazi imoto kwenzakalani ngayo angisatholi lutho phela manje ethi hayi imoto ifile mina ke njalo ekseni ngiyakhuleka mangiphuma ke mangiphuma nje ekseni ngiyakhuleka nenkosi isiza yabo ngeke ngozomangala ukuthi ngaphuma mangiphuma ngathola egarage mawungena nje egarage ngithola i-envelope ibhaliwe ukuthi mhla kabani be-cash up unkosikazi 1000 something leyo ngasayithola siyakuyena yabo ngithi mina bese ngimbuza ukuthi kodwa ngithi yini uqamba amanga uthi imoto ifile ube imoto engasebenzi ngani nayo into ikhombisa ukuthi bu-cash up imali wena la ima weqimba wena awunaso mhla awunayo lento ukuthi uhlala uthi ufuna ukuyibona nje inkabe yakho ukuthi injani manje no bengayi angithi phela inkinga uma ungene kanjalo akufuneki kubonakala ngisho nako driver kwaziwe nje ukuthi imoto akuyona yakho akwaziwa nje ukuthi imoto yami kwazi ukuthi kashandwe yabo and into enginayo ngase ngibuka ukuthi izinto zami ayihambi kahle ngayo printer ilokhuzana proof of payment yona into ke nginayo le proof of payment ngayikhokha yakhokhelwa yini kaToyota wena wayikhokhela mina ngayikhokhela nginayo proof yalokho ukuthi nje into ekhona ukuthi ilokhuzana ilogbook nayo yonke ibiza yena uShanda yabo so angikwazi banalo nkinga yokuthi bona bayazi vele ukuthi angina double up into engizoyenza konke ngizokwenza ngizokhothama kubona yabo kodwa phela manje umbuzo uthi ukhona umuntu owengathi khipha imali engakathengela umuntu for what 435,000 cash ngawuthenga cash 435,000 ayithenga cash mawucabanga ngikwakhela imali ino nalo tekisi ayikho imali engakhele yona ngoba ideal ayithi ideal yami sizosebenza naye angimkweleti lutho into engizoyiraise mina imali ye deposit yokuthi ngimnikeze 40,000 ukudeposit enye imoto bese sihlukana uqhubeke ngiyisebenzele yabo bese sihlukana ngoba lento ukuthi imoto isebenzela abani kanjani mina nganginalo aim yokuthi manje usejikana usethatha yonke into manje sengiyathatha yonke nengane yakho yayithatha konke nje angikwazi mholi ngoba ingane yakho yathatha yabona nje angikwazi mholi uyabona lento babucele ingiphathise ngestress esibi futhi angazi uNkulunkulu ungisize kanjani ukuthi ngizame ukuyidlulisa imali yetekisi wayigcina nini nje ukuyithola hawu angisayithole ngazilutho nje angani noma iyaphila noma kwenzakalani mhlawumbe ngomuphi unyaka mhlawumbe 2017 wayithenga ngawo 2018 walento iqale late 2020 nje bongasatholi hawu into engekho leyo 2020 bengasatholi lutho phela lento iqale bo 2018 2019 uyithenga ngo2017 bengasatholi lutho nje ngakutshela bengatholi lutho moli ngifuna ukuthola mina weqembu ukuthi indaba yankosikazi iphetha kanjani wahamba wenzekani no unkosikazi phela wayelokho ngifake enkantolo uthini enkantolo emafike enkantolo efike ethi ngimshayile ake sikhulume sihlebele akwazi umthithe hayi angikaze umthithe ngamthinta kanjani nginje baba ngamthinta kanjani ngena isandla esisha khona kuthiwa ngiyamshaya kanjani ngoba phela unamandla onke ukunami angikwazi ukushaya umuntu nje angaze ngimthinte ngesandla uthola ukuthi ke baba ucele mase ngabizwa ukuqala enkantolo ngafike ngakhuluma manje yathi manje hayi unkosikazi wakho ufuna ukuphuma endlini yabo ufuna ukuphuma endlini ngithi mina isizathu sami angithi mina sasibuye ekhaya vele ukuthi mina ngithi mina unkosikazi akakwazi ukuphuma ekhaya esenamacala efana awahlawula mina ngisemlapho nje mina ukuthi and mangase ngithi mina ngifuna ukuthi aphume endlini kuzoba inkinga ukuthi ngithi akaphume endlini ekubeni nisho nedalwa mina ngiyakholele edalweni zami
zizongibuka manje njengomuntu ongekho right ukuthi ngoba phela unkosikazi ngamnikwa yibona uma mina ngase ngithatha isinqumo sami angikwazi ukuthatha isinqumo ngoba bazoxabana nami abakithi bethi hayi lo wathatha unkosikazi wathi akaphume ekhaya ngithi mina ngikwazi ukwenza lokho ngitshela yona imanje angikwazi ukwenza lokho ngoba ngisalinda unkosikazi mina ahlakula amacala akhe and iresponse engayithola kuye wathi akakwazi yena ukuhlawula amacala akhe ngoba mayifuna abantu bakaXimba befuna isishebo uzobathengela akakwazi ukwenza lokho. Uhamba kanjani ke manje nje bengasekho? Hey Mholi angifuna uqamanga ngiyaphila nje ngoba into engayenza ngasuka ngaya kumaloya angenzela incwadi yokuthi ngiphila ngempatient yokulimala. Okay. Ngoba ayisekho phela imali engenayo. Yabo. Ngayihambisa lo ncwadi every month ngiyayithola imali yokulimala. So yilokho nje ngiphila ngakho. Kwase ukuthi ke ngingakaqedisa ngingakafiki lapha. Ngaphinde ngathola enye call futhi esuke eMantshini. Ma ifike eMantshini ithi hayi manje ngiyacela la okokuqala ngathi ngayihlonipha ngayo. Ma isiphinde ngifonela futhi ngithi mina le manje ngathi why njalo uthi now ufika manje la. Bese ngithi mina ngibhizi kabi mina. Ngibhizi kabi ngeke ngikwazi. Wena unginike isikhathi njalo vele uthi manje fika la. Ngithi mina ngathi umuntu ongazwenzana. Bese ngithi mina hayi angikwazi ukufika manje. Bese ithi hayi into ongayenza angisho ukufika manje. Ngaleso sikhathi uzothola ngaso isikhathi ngiyakudinga. Yabo. Ngithi mina hayi kulungile. Ngihambise izingane ekseni esikoleni. Zifika ingane zayifunda Old Mill. Ngifike ngiyithatha ingane ngiyibuyisa bese ngithi ngibuya la ngiye khona inkantolo la ngezansi nje. Ngime ngifike ngipake khona. Hayi mangipaka khona ngibona unkosikazi ahlula ngemoto bese engena ngaphakathi. Yona lo wamthengela yona. Yona le ngamthengela yona. Yona le ngamthengela yona. Ugroova ngayo wenza yonke into ngayo. Ungayibona njani njengamanje. Imoto engayithenga brand new intsha. Ibiza yena vele. Ibiza yena ayikho phela into engizoyenza vele ngangibalekela into eyodwa babucele. Uyabona umuntu uma drive into engabizi yena udrive isinoma kanjani. Amathikithi akanankinga. Uyabona ngisho noma kufanele hothela sekufanele ngibe nenkinga manje mina ngoba sekuvaleleka mina. Ngathi ayibize yonke into ekuyakho. Yabo ayibize wena nje ungabi nenkinga ukuze ngizokhululeka nami ngazi ukuthi ma ushaya amathikithi ushayela wena amathikithi. Yabo ukuze ngalokho ngiba nenkinga ukuthi awukhokhile sekufanele ngivaleleke mina. Yabo ngangibalekela ngibona lelo kusasa lelo ukuthi ngifuse kwenzeka kanjalo kanti yena usena power zakhe ke. So ngibizwe ke phinde ngibizwe ke enkantolo. Mangiye enkantolo ngifike ngene ngimbone ngene bese ngimbone ema office la wena. Ngihlala nje emotini. Mangihlala emotini ayi ngibona ukuthi hayi uzofika mhlamba aqamba amanga lapha. Yabo hayi ngivele ngiphume ngiyekhona. Mangiphuma ngiyakhona mfica uhlele ushuthi uthe uyangena ukuthi imanje bisinomuntu yathi akalinde eminyaka. Yabo ngafika nami ngahlala kwelinye ibhenji nje ngala ngahlala. Hayi wasephuma ke manje yathi hayi seningangena ke. Yabo singene ke masingena ke eMantshini imantshi ethi hayi ninodaba lenu sengilukhulume kakhulu and manje unkosikazi wakho usebuya nolonye udaba manje khuluma nkosikazi makoti olwani lo daba usekhuluma usethi yena hayi usethi phela yena manje hayi mina sengiready for i-divorce. Kahle wena sengiready for i-divorce. Ready nje for i-divorce. Mina bengibuzile ukuthi uhamba nini kanjani la. Nje waphuka ephuma ehamba nengane yakhe behamba. Baphuma ngeliphi? Angikwazi lokho umuntu. Uyabona nje ngoba angaze ngimkhiphe la ekhaya. Angaze ngimkhiphe la ekhaya. Wabona ngasabuyi. Wabona ngasabuyi nje ngoba wayehamba phinda abuye, ahamba phinda abuye. Makuthi akangabuye ngabuyi, makuthi akabuye abuye. Yabo. Uyabona njengamanje engafika nje namanje la afike unekamera lakhe engangeni kulo mina. Elikhiwe. Ulikhile nje kumanje. Ulikhile kuyimanje. Likhiwe nje mina stopper nayo yonke into. Yabo. Makuthi akangene nje unazo zonke ikhiza la. Mayifika la endlini ufika qoqa into ayiqoqayo ayithatha ahambe nayo. Ngakureporta ke lokho ngaye manje ngathi mina fanele ngenze njani ngoba lo muntu une access yonke yokungena la endlini. Okay na divorce akhe. Asika divorce. Kwi process nje manje divorce. Sikwi process ye divorce.
wena uyifuni le divorce kahle. Angifuni mina izongiluzisa phela mina into eziningi zami. Ongekusakwazi ukuzenza njengamanje. Ngase ngithi mina hayi uyafuna khona kufuna wena. Ufuna umuzi. Kahle bo. Ufuna umuzi, ufuna ukuthatha. Usho njalo. 50% womuzi uyawufuna. Lo muntu lona ubaba wakhe wadla iquantum lakho wamthengela imoto ufuna umuzi manje. Ufuna umuzi manje. Kusho nafuna ungamnalutho. Ufuna ngamnalutho. Zwana ke babucela. Yabona abantu bazilwanyana. Mase kwenzekile ke lo. Phela lo bombe. Mase kwenzekile lokho babucele. Ngethule ke ngithi hayi ngiyeke enkantolo manje ngiye enkantolo ngithole nomkhuluma nommeli. Inkinga yala ummeli lo umanje. Udibana nabo laba babazali bakhe. Uyazana nabo. Bane connection ethize. Yabo. Bese ethi manje yazi lento eyenzakalayo. Isebenzela lo manje. Isebenzela la enkantolo. Yazi yabola na. Yazi ibolile. Bese ethi ethi hayi manje yazi kunento engayiqondi kahle. Eyenzakalayo. Lento ingenelwa abazali bakhe manje. Iyangixaka lento bangena kanjani abazali bakhe ngoba ngithola icall mina. Utshela yona manje wayitshele wena ayitsheli ngani bona ukuthi ngena kanjani mina wayitshele wena. Ngitshela ithi manje ngimangazwa yilokho ukuthi bangena kanjani kulelo daba lwakho. Bathi yini bona ngokungena kwabo. Ungena kwabo phela ngithi manje angithi bamthengele indawo manje. Bethengele intombazana. Thengele intombazana indawo. Vele ke futhi bamthengela ngemali yemoto yamkhonyana wakhe I'm sure not like imali yabo. Bamthengela indawo lapho sekufona manje kuthengiswe lo muzi ukuze athole imali yokuthi ahambe yokwakha lapha. Nakhona ngitsheliwe njalo konke lokho. Angitsheliwe nje konke lokho angitsheliwe ukuthi kwenzakalani abasile kimi uzokhuluma nami ukuthi eximba njoba kunalesimo esifana nalesi senza njani. Yabo ezabazali umzali ophelele uyeza umkhonyana wakwakho uzobuza ukuthi naku ngibona uma ingane yami ibuyile ekhaya kwenzakalani bayithulele nje. Iside lakhe alikozwa kahle. Kubona like ukuthi bathi okay nasi isimo siyenzeka but siyalizwe iside lakho ngane yami ngifisa ukuza umkhonyana ukuthi uthini ngayo yonke into eyenza. Akaze namanje akazibalizo le side lami ukuthi ngithini mina kubona. Akaze bangibiza akaze basho lutho. Akwazi uliveza iside lakho kubona. Angaze ngiliveze nje iside lami kubona. Angikwazi kuyiyela mina babucele ngithi hayi ngizoveza. Bona bathatha yonke into abayitshelwe ingane yabo. Bayitshele yonke into bayithatha as if i right. Bayibona i right bona. And ekugcineni ngase ngisakuyalanda bayi divorce. Ngifike ashe manje ekhuluma ke yini osengayo bese ethi unkosikazi hayi. Mina sengikhathele uweximba. Utshele manje. Tshele manje sengikhathele uweximba ngokuthi wenzeni? Ungihluphile ngamantombazane sengifike nami sengikhathala khona. Oh kahle ukuthi wena uqonyiwe. Uqonyiwe. Sengihlushwe ngihluphile ngamantombazane so sengifuna ukuyimela manje. Ngifuna ukuyimela manje ngifuna ubone nawe ukuthi uzokwazi ukuphila ngaphandle kwami. Angithi uzokwazi ukuphila ngaphandle kwami. Nami ngizokwazi yini ukuphila ungekho wena. Ngifuna kodwa ungafika umuntu ungamhluphi ngamantombazane uright ungena nkinga. Bese uthi mengabe sowulimele mhlambe kutholakala lokho ukuthi khona intombazane ekhona wathola ukuthi intombazane ekhona. Kushuthi amantombazane noma intombazane iximba nje ngokwakhe kodwa amantombazane phela vele kuba njalo nje uma watholakala ephutheni amantombazane utholakala kanjani utholakala unayo noma watholakala efonini. Yes ifoni angaze ngitholakala nginentombazane mina sonke isikhathi ngilala la ekhaya mangingekho la ekhaya ngisuke ngisekhaya emeva mhlophe. So ngisekhaya nje anginankingi. Kwalezo story sokuthi kunentombazane istory leso esaziwa kuwena naye. Kodwa ebazaleni bakhe awazi ukuthi siphi istory awasiphi. Angisazi angangeke ngisho ukuthi wafika wathini bazali bakhe. Kodwa kunalonto nje ukuthi angazi kwenzakalani. So ngisakhuluma lapho ke babucele ngifike lapha achazeke athi manje into engizoyisho ngifuna ikhulumbele yena unkosikazi wakho. Yabo. Ayaqale kakhulu ethi hayi mina babucimba sengikhathele uwe ngifuna ukubona ukuthi uzophila kanjani. Nami ngifuna ukuyibona ngizophila kanjani. Ngifuna nje sihlukane uhlale le nami ngihlale le. Ngithi mina ayakwazi ukwenza lokho mina ngoba wena usekuyiprocess ukuthi uzohlawula ekhaya. So awukwazi mina mangase ngavuma lokho ukuthi mina ngithi hamba ngizobe ngirong. Mangithi hamba ngizobe wrong. Angikwazi ukusho lokho ngeke ngise ngikwazi ukusho lokho
wena buya mawufuna ubuye ekhaya hambe uyophetha lezi zinto uyohlawula lezi zinto ozenzile ekhaya qhubeke nempilo sibe right yabo kodwa uma ungafuni ukwenza lokho angazi ngizothini ethi hayi mina sengi right ngawe mana baximba ufundiswa uwena nje from scratch ekufundeni yabo uright manje uyasebenza unemoto lo muntu kuba kunequantum lakho futhi still ufuna ukuthi yabo ufuna kudayisa lo muntu ufuna kuthengisa lo muzi khona uzothola uhalf wayo unuthola uhalf wayo what about izingane zakho lezi ezithi uhlala nazo akithi yabona konke akakunaki lokho ngoba izingane zisamconfronta wathi hayi uhlangani nani mina mangakufundisi ngakuze iVN abe ingane le uthi sedolobheni ebimsendela yena isendela yena ungakhala inyembezi imtshela nje ukuthi hayi mama wena ukhombisanga ubomama kimi waphendula yena wathi wena uhlukana nendaba zami nobaba wakho ithini ingane yakhe ngawo yonke lento angithi unengane kweyakho hey baba ihambisa angithi uyabona uma ungasasebenzi babucele uba isithingithing nje yasekhaya uba isithingithing sasekhaya ama powers awunawo kwayona lengane le engiyami ube yena sethi yena ayi wena kusukela lengane incane akazi uyenzele lutho lengane bengizodla zonke izingane zami mina la ekhaya ngithenga ukudla ngizodla zonke ngisebenza yabo so yena njengamanje usetshela ingane ukuthi wena kushuda kuyena ubaba wakho lo akuyena ubaba wakho lo useyitshele kanjalo useyitshele kanjalo phela ayisakwazi noma ifike la ekhaya yazi ukuthi ikhuluma nobaba wayo noma ikhuluma nani indaba uthi uyitshele kanjalo sengize mina ngahamba phela ngaye emantshini ngayihamba ngofaka i-protection order ngoba ngibona ukuthi ilwa nami mangiya khona i-protection order mana weqimba mina ngifuna ukuthola le phathi ukuthi ingane akuyona yakho into eyicabangayo noma into eshiyo no uyo oyitshela yona ingane akuyona eyami wazi kanjani angimazi phela ukuthi ngithi mina ngayibiza iyona ekutshelayo ingane yatshela mina yathini yathi wena kuloko usukela ngemncane akwazi ungenzele lutho so uyakhombisa ukuthi awuyena ubaba wami yasho kanjalo yasho kimi la kade ngiyibizele ukuthi ayiqoqa amabhodlela lapha ngaphandle otshwala awayo ayiphuzwa yiwona kwani umuntu ongakanani lo babucele ngikhuluma ngento mina umama wayo owasuka ebona ngikhulumela naye wavidodaze efuna ngiyishaye ukuze ezohamba eyongireport inganani 18 years yabo icwane 18 years ngasuka ke mina ngesikhathi engividodaze umakho ngasuka mina ngaya police station singo report ingane ke manje yokuthi hayi nakho ngihlunyezwa ingane la andifika nabangani bayo la angisazi fanele ngenze njani bathi emaphoyisa ayi ndoda akukho esingakusiza ngalinda even ezokukhapha kusekhaya yabo ngayilinda ke even ngathi mangisasekhona wayiqhamuka unkosikazi mayifika unkosikazi lapha ufika uzobanga umsindo lapha uthi hayi lo baba uyasihlukumeza nengane yami yabo athi amaphoyisa ayilalela sadila nobaba njengamanje linda kunike yake i10 ukuze siku-attende ngendlela efanayo nobaba njengamanje uma uqhamuka lo baba uyanihlukumeza sakhuluma nobaba wena uzoqhamuka ukuthi lo baba uyanihlukumeza awukwazi ukwenza kanjalo silinde wabona ukuthi amaphoyisa amjikelo waphola suka wahamba mayikhuluma lokho babucele kuthola ukuthi ke amaphoyisa athi hayi ndoda into esokusiza ngayo uvuka ekseni uye enkantolo uyayireporta le ndaba yokuthi hayi uhlungezwe ingane kanje ngavuka ekseni ngaya ke enkantolo mangiye enkantolo ngiyathola ukuthi enkantolo hayi bayibhale ke incwadi bazomnikeza umfana i-protection order akasezi manje hayi usekhona ngifike la besinika usuku kufanele siye enkantolo naye ngiye naye enkantolo mangiye enkantolo ngithola enye imantshi ke manje mangithola enye imantshi ifike ikhulume naye lo mfana ethi hayi sengizwile indaba yakho mfana wami ngoba naye wayetshela phethe umhlwenga ethi vusela amehlo athi manje lalela ke lo 18 years old uvusela imantshi umhlwenga yini lo 18 bakithi yabo yathi manje lalela ke mina ngifuna ukutreata njengengane yami yabo angifuni ukuthi ukhombise ukuthi wena usumdala ubaba wakho umhlukumezelana hayi baba ubaba ngimhlukumezi ubaba nje akakhombisanga ukuthi ubaba kimi lokho angizazi yini yona lena ebakithi yabo ubaba wakhombisana ukuthi lokho usuloka angizala ubaba kimi ngithi mina ikuphi engakwenzanga ngoba mina ngikufundisile ngakwenzela yonke into
manje usuze usethi manje ayithi manje hayi lo ngiyambona ufidiwe ufidiwe uma wakhe ayibese engena ke noma wakhe mayengena uma wakhe bese uthi uyayibona ni damage osuyenzile enganeni yabo osuyenzile enganeni ngoba uyabona ukufida ingane ngomunye umzali ukhuluma urongo khonto eyitshalayo kuyona ingane and lento eyitshala izohlala isikhathi eside kakhulu ingane izozonda umuntu ingaqabene naye ngenxa yenkinga zeyithandani engangene kuzona athi manje uyabona into usuyenzile athi hayi baba manje ngiyabona and iphutha lami ngiyalibona usho unkosikazi yabo bese ethi manje hayi mfana wami wena into engizoyisho kuwe iyodwa njengoba ubiza ubaba wakho ngaphansi kwegede kanina zikama wakhe kahle bo ngifuna wena wangithuka straight eda kutshwala wangithuka straight ngathi mina ngingangama ngikwazi ukuthuka umfana cha kahle kodwa welokhuzana weqimba ukuthukelana mfana isukaphi lento ngimtshela ukuthi indaba zamabhodlela uthi ngibonile ukuthi kanyoko awu ukuthi kanyoko umbonile ningwenza ukuthi kanyoko uyazi yakwenza ithoyizi lo ngane manje wangibiza ngaphansi ngakaze yiyo phela into esuka ingane yakho lekubiza ngaphansi yabo ngase ngithi mina hayi mfana wami ngoba wena hayikhona ngoba wena usukhombisile ukuthi mina ngizophinde ngikwenzele lutho wena usukhombisile ukuthi awuyona ingane yami and wena usho utshela mina wena uthi wena usazomthola ubaba wakho uhulumeni phela wavala induku eqimba wavala induku thina sikhule sishawa nje uma wonile nje uyingane ngabe usubeba ngenhlanhla kakhulu kangaka bengiyekelwana ngithi mina ke lalela ke mfana wami ngoba wena usukhombisela ukuthi awuyona ingane kimi mhlazana wathola ubaba wakho uyobuya ke emtshethisa ngimtholele ubaba wakho and into engizoyenza kona uzophuma nonyoko la ekhaya uzophuma nonyoko ngoba ungihloniphi angikwazi ukuhlala nengane ngangihloniphi mina kwenzeka kanjalo nje hayi waqhubeka ke sahlala ke kwaba nenkinga ngasuka ke baba ucele sengibuyela endabeni elokhuzane ye divorce mangibuyela endabeni ye divorce ukuthi siningakhulu lento baba ucele kodwa igama lithi inikwi process e divorce njengamanje akulokhuzeka ngaka divorce into emisile ukuthi awufuni ukuthengisa umuzi ngeke yabo manje umtshela ukuthi okay anginankinga ukuthi is divorce kodwa makuukuthi wena kahle kahle hayi ngoba ngoba phela omunye umuntu uphuma kuwena ngoba nake ufuna ukuphuma kuwena angithi isicefe kuyena akaphume phela manje inkinga manje yini abafuna izinto inkinga ke baba ucele iyodwa siye ke enkantolo befike manje ibuze ukuthi hawu nina yini into eninayo buze manje bese bala ukuthi hayi sineemoto angisafuni lutho mina ngikwale moto le engidriver yangisayifuni angithi kusho yena ngithi mina ngakuthengile imoto ngesihle akungenankingi so wena mangasayithenga ithengise hayi uthi uthola imali zakho eyakho vele bese ethe nayi ngifuna le yakho usefuna le yami moto manje yabo ngithi mina bese ethi manje hayi baba uqembu uqinisile akakwazi phela ukuthi ungafuna imoto yakhe unayo ishare yakho yemoto kungazange futhi le moto vele qhamuke sekuthiwa nayo imoto wabuza ukuthi ufuna yipi wathi wena ufuna le yabo so imanje hayi leyo nto leyo ke ngoba niseni useshilo vele ukuthi ufuna ukudivorce angikwazi kimi nomdivorce sala mayifuna ukudivorce akaye enkantolo empangeni yes akaye enkantolo empangeni ayodivorce ayofaka isamane sethu umabalo mashando hawu akundaba ezitha kodwa yini bakithi yabo athi yena ethi manje hayi sengiqedile phumani maye ufuna idivorce lo mawakakho angikwazi ukwenza idivorce la mina akaye enkantolo ngilinde baba kwaphela ngazi amaviki amangaka sengilinde phela manje ke incwadi esuke enkantolo ukuthi siya divorce yabo isamanisi bese ngifonela yona manje le ngibuza ukuthi yasasa ngilinde isikhathi esingaka manje angitholi lamaphepha ngeze njani bese ethi manje hayi uma wena ready for divorce na ungayifaka yagcina sifakwa imenali kodwa ke manje la kule divorce uyawabeka ama terms and conditions akho ukuthi yena mhlambe naka kufunayo seshilo
sashilo bese ke na ngidideke ngicabanga bayangizima phela ukusayina into enjalo ukuvuma into enjalo ngicabange ke wena once wasayina lo muzi uyadayisa yes uyathengiswa esho ya uyathengiswa mina bese ngithi mina uzohlala lapho wena angazi ngizohlala phela manje ngoba phela nginezingane mina engihlala nazo angakhile ekhaya nginezingane mina engihlala nazo zamantombazane futhi wesiphathi engihlala nazo ezazi leli khaya uthi ikhaya engangibuka nami vele ukuthi ngoba amandla ngisenawo akuselula ukuthi ngithengise lo muzi akuselula angikwazi akubhekwa konke lokho ngokwemanje akubhekwa konke lokho mhlawumbe ukuthi awu lapha kulowa muzi kukanjani kanjani angithi manje sesilindele khona lokho phela manje ukuthi siye enkantolo imanje kube yona ke decideayo ukuthi kwenzakalani yabo isimo soba kanjani yona manje ezoba ukunqamla juqu phela ngase ngithi mina kulungile ma ulokuzana afika la kimi ngendlanga uthi kimi awungezwe ukuthi uthengisa umuzi sakufika yena unkosikazi ngiyeza ukuthengisa umuzi ngithi mina ngithengisa kanjani ngoba wena ufike wena wathi umuzi awuthengisa ufuna u50% wakho ngizowuthatha u50% ngoba afanele kuthengisa umuzi phela ukuze uthole u50% wakho ngoba ngase ngivumile phela ukuthi hayi awuvela uthengiswe kumuzi manje yabo ngoba anginawo 50% kumkhipha umana muda yesu uzokwenza njani kodwa iqemba yabo inkingi leyo mholi konke lokho nje angikwazi ukuthi ngase ngimtshela kummeli wami ukuthi mina mmeli ngoba icala lami lilapha legal wise ya ngengxelo ukuthi ke phela angisebenzi lo ngisebenzisa uhulumeni noma yabo so ngabatshela ke ama condition ami ukuthi mina akuselula ukuthi ngashiya lo muzi ngihambe ngiyofuna ngiyokuqala phansi nesimo sakho sempilo isimo sami sempilo and akukho la ngitohoza khona akukho la ngitohoza khona ngistrugglisha kanzima ukuze ngiphile nalezi ngane engihlala nazo zibheke wena na zibheke mina la yabona luckily ziqedile isikole manje ziqedile isikole kufanele university lenenye nje le ukuthi kayiphasanga kahle kwaze kwabuhlungu kodwa yabo kodwa ke ilokho nje so uyabona ke babucele yonke lonto into engidinga mina babucele ngidinga izinto zami bangibuyisele zona ngoba izinto lezi ngangi-aimile mina ngizophila ngazo ngangi-aimile uma basefuna ungiphucana lo muzi nalo muzi mfethu lento ngiyibukayo nami bafana ngenze njani ngoba phela akukho manje ngizokwenza njengamanje ngoba phela bafuna thatha lo muzi yabo angazi ukuthi uba ungibukela angazi ukuthi uba nongibukele ngiyazi ukuthi abantu bazoyikhuluma lelo simbolo lomkhonyana wakho ekhuluma lapha kuhlanga media kwathini mawungibukele weMashando noma nje ungibukele weBabushando nomndeni nje wonke wakashando ngiyafisa nimzwele lo muntu wesilisa ngisho ngathi wabo kwathi unecala elinjani ke okuyicala ke mhlawumbe makuthiwa kukhona ngoba umuntu uma usukulalela iside lakhe usuke exoxela ngeside lakhe naye ongathi makufika omunye umuntu mhlawumbe umangalo ukuthi hawu lo muntu yini engakushongo lokho mhlawumbe nani neside lenu noma unkosikazi uneside lakhe naye mhlawumbe angalisho kodwa akaqhashaza umuntu kanje makuthi ngempela into ekhulunywa uyena njengoba injalo bafethu umuntu akaqhashazwa kanje akakwazi umuntu ukuthi angafika elimele athenga umuzi kuhlaliwe nengane yakho nawe inkosikazi kuhleliwe nawe la so ku-right yonke into ihamba kahle aphinde futhi acabange something ezomakhela imali athenga itekisi alifake ngaphansi kwakini Babushando ifakwe ngaphansi kwakhe itekisi ujike futhi wena nidle lo tekisi le angasathola lutho yena ekade kuyiyona indlela yokuthi akhe imali le engekasakwazi ukusebenza limele bafethu umphefumulo lo igazi leli lomuntu umuntu lo ukaNkulunkulu ezinye izinto ungazibuka uzithathe kancane nje wena ubona umuntu umxhaphaza engakudla ukuthi kwakhe hayi ziyabuya lezo zinto lezo ungasakhumbuli ukuthi wakwenza umuntu kabi so buyisani noma itekisi yakhe naye athola indlela yokuphila bafethu uthengeliwe Mashando uthengeliwe lokhuzana uthengeliwe imoto njengobani owesifazana othengelwa imoto indoda yakhe bakhona abathengelwa amadoda abiyimoto amadoda asebenza anenkontrakt nani namadoda nje aphansi ayakwazi ukuhlanganisa athengele unkosikazi imoto
lo muntu kwaku2 million naleyo mali yokugcina empilweni yakhe wakhetha ukuthi akuthengele imoto bafowethu ukubonga ukubonga nje udanki ukubonga nje umuntu ukuthi hayi no shebe yazini mangiphuma empilweni yakhe angingamphazamisa emzini wakhe because unezingane nami ingane yami izoba nekubo la ithi kubo khona ngoba ungashona namhlanje mhlambe kini ingane yakho bayiphushelele iyazi ukuthi inekhaya nobaba ulungisa ingane futhi emqondweni ikhumbula ukuthi ubaba wayo lo so umuntu nje umuntu kaNkuluNkulu bafethu ungamxhaphaza umuntu babushando icabanga lento yenzeke kwindodana yakho ezalwa wena beyenze khweni layo icabanga lento le yenzeka endodeni nanokuthi nimnikeze ithuba lokuthi ayikhulumele lakhe isayidi bekuyini nibazali ngenihlale phansi naye njengendodana yenu in law ukhulume nje nawe ukuthi yini inkinga mkhonyana yini uzwe nje ukuthi yini inkinga lento yokuganiselana inhle neqiniso futhi lihle kuyona lihle kuyona kuvuka ama-minutes ngoba nami zake zangigila izinto ezinjalo ukuthi ungalalelwa wena lakhe isayidi umuntu athatha isayidi lengane yakhe ubunayo into ongayibeka unane-proof yayo into ongayibeka ukuthi nansi proof lento iyenzekile yenzeke kanje umuntu athatha into ayitshelwa ingane yakho ukuthi hayi kuwukuthi wena unesayidi lakho njalo ompintshwayo ungeke ukwazi ukuthi ulikhulume ukuhlukumezeka lokho that is why abantu besilisa begcina uthi uyeza ukuthi umuntu wesifazane ufile ubulawa umuntu wesilisa izinto ezikanje mangathiwa manje mhlawumbe uyasuka kuthi ubulala lowo muntu kuzoba into engaka kuze kugqotshwe into ekumiswa amaqwembe aliziwanga isayidi lakhe besaphila besikhona isikhathi sokuthi lingaziwa kuhlalwe phansi naye ngoba kuganiselelwe into enhle phela ukuganiselana pho manje yini inkinga bafethu musana ukwenza izinto ezisimple nizenze zibe complicated isimple lento ukuhlala phansi ubonakala ukuthi eyiphi indlela engaxoxwa ngayo makuwukuthi khona indlela makuwukuthi iqiniso likhona kulento elinye mina ningifonele ningibize ngizoza nangu uShandu khona nangu lokhuzane nangu uXimbu khona uze baba uShandu uze mama uShandu uze nawe ndodakazi yabo hlalwe phansi siyikhulume lento kubekwa ama facts bese bafethu senifuna konke ke umuzi uyekeni phela sisi uyeke umuzi akuwona umuzi lo muzi lo uwakhe phambi kwakho evele limele so ufuna ukuthathela noma kahlale iphi yena ulimele uyambona ukuthi ulimele wena umqabaqaba right ukufundisile wes uhamba ngemoto yakhe futhi ufunani pho awuphumi ngani ke nama ehlupho phuma kuyena manje lezi zinto masofuna nomuzi so uthathile itekisi kini imoto kini ufundile mnqumeni ke bafethu mnqumeni ngani zakwethu mnqumeni bafethu phela ayikho enye indlela manje umuntu umshayi noma eselele phansi igama lami mina nguqumba amaqhumbana umshaya umuntu eselele phansi bafethu shaya ngisho endukwini emkangeleni ithi mase iwile insizwa kuqhamukile khuzana induna lapha iyokhuza ngoba lo muntu sewile phela bakithi seshawelani yini umcolelani umuntu eselele phansi akaboshwe kodwa sephakathi evenini uzoboshwa ngayiphi indlela ufuna aboshwe ngayiphi indlela ngiyaxolisa ukuthi nje izinto ezikanjena zibuye zingivusele ilokhuzane ilukuluku nolaka ngoba nami sikhona isitori esinje esake sangigila so nje ivele ingivusele ngolaka into kanje ngoba inobuqili omungabazi ukuthi obani ayinalo iqiniso into engenaqiniso nje ayisebenzi into engenalo nje iqiniso ayisebenzi emhlabeni la umuntu angaphile ngathi ukubo la ufuna ukuhlukumeza abanye abantu angiyifuni kabi lonto le siyabonga.